Hi, this is Ngqobengqumalo from the song Bengingazi, and you are tuning to 100.3 FM, Abuseko Ubunzima Christian Radio. Hi, this is Felix Top, and you are tuned to Abuseko Ubunzima Christian Radio 100.3 FM. Keep it locked. Hi, this is Felix Top, and you are tuned to You are listening to NoMacingwane on a harvest night on Abuseko Ubunzima. Isivuno sakusihlwa. Dumisa kanye nathi on Abuseko Ubunzima Christian Radio Station 100.3. Uhleli naye uMacingwane uyayesa uphakade wakuphakade kuLwesine Lomama. Sisho njalo nje sithi Abuseko Ubunzima. Sibuya kanjalo kusoke isigayigayi sakhe esinamandla somsakazi Abuseko Ubunzima Christian Radio Station kwi-channel yakho eyintandokazi 100.3 FM la sisho njalo sithi ke umzima nokweswela buyaguqa ngawo amadolo omabili uhleli naye ke uMacingwane iphakade lakho elikuthanda ngendlela eyisimangaliso. Ngiyakukhumbuza njalo ukuthi ke uLwesine Lomama, uLwesine ke lamandla, uLwesine lokusondela kuNkulunkulu like never before. Sakwakubona ukusondela kuye mani ngenhliziyo ephelele
nenhliziyo engenako ukuzenzisa. Usho njalo uthi ke nganele iminikelo nikelani kodwa ngemizimba yenu. Uthi iminikela ngiyithandanga mina Jehova kodwa ngikhonzeni ngayo imizimba yenu. Uzasho ke futhi nompostoli uPaul athi ngiyancenga bazalwane ukuba ninikele imizimba yenu. Mangabe ke kuyilolu suku siyazi omama bethu basuke beyofeza nje leyo nkonzo behlangane bakhuleke ngokunjalo baphinde futhi bavukizwe likaNkulunkulu. Ingakho nje nawe silosikubuza ukuthi lephi lelizwe elinamandla elithandayo likubusisayo sitshele lona nathi sizokwazi ukuthi sakheke ngalo, nathi futhi sizokwazi ukuthi ke siphile ngalo ngoba linamandla ngendlela ongayazi. Lingamandla liyahlaba lehlukanise libukhali inhlangothi zombili, liyakushintsha ukuphila komuntu, liyisigezo especially mangabe ulenza, ngoba mangabe ulikhuluma kuphela ungawucela umusa ukuba ukusiza ukuthi ukwazi ukulenza ngeke uzube khona umehluko. Ungaphila nje umuntu for about even over 20 years kodwa ulokhu original form oyiyona kumangale kuze kumangala abantu hawu kodwa lo muntu ngoba njalo isonto nesonto siye simbone ethi iBhayibheli lakhe ahamba esontweni, pho yini umehluko ungekho, pho yini engashintshi, pho yini efana nabantu nje abangayi enkonzweni. Kanti kukhathalisekisa ukuthi uyalizwa athi mangabe eselizwile noma futhi alikhulume inhlobo, ngoba isikhathi esikuso manje usuyawazi nje nokulikhuluma kodwa futhi ungakwazi ukuliphila. Ingakho ke uKristu egcizelele kakhulu indaba yokulenza ukuze lizoba namandla okwenza umsebenzi ophilayo ekuphileni kwakho ngoba lisigezo. Sibonge kakhulu for such a powerful prayer esisuka ke kuyona sihola ke umama uThabisile Mahlaba we Christ Kingdom Citizens lapha eThekwini. Siyabonga nje kakhulu, siyakholwa ukuthi ke sonke lapha endaweni zethu ebekade ke sikhona nawe noma bethu emsebenzini uyasebenza kodwa ububula ngenhliziyo ngaphakathi usho lokho ofisa ukusho kuNkulunkulu. Musa ukuvuma ukuhlala uthule wazi ukuthi kunezinto odinga ukuthi uzixoxe noNkulunkulu. Mhlawumbe izinto ngempela ezinye ongasaba ngisho ukuzikhuluma nje phambi komuntu, ongasaba ngisho ukuzikhuluma phambi komuntu, kodwa musa ukusaba mangabe usukhona ebukhoneni bakhe uNkulunkulu, ebukhoneni bakhe usimakade, ngoba la esithi mangabe siza kuye hayi ngiyakutshela mfowethu ila izinto zishintshwa khona, ila izinto ziguquka khona, ngoba akekho ke wasondela ebusweni bakhe wangena eyinto ethi ayifani. Njoba ngisho ukuthi umthandazo wodwa uyisigezo, usukudinga ukhale mangabe ungena kuwo kodwa uphuma nje ungashintshanga, uphuma original form le obukade ke uyona. Akufanele kube kanjalo, kodwa phuma umuntu onesimile esisha esishintshile, ngoba uwodwa nje uyisigezo, uwodwa nje udala umehluko omkhulu kabi ekuphileni kwethu singabantu. Sibonge kanjalo ke nencane neChrist Ambassadors ibisho njalo ithi ke ngoziphilela ngawo umthandazo angisoze ngakhathazeka, ayikho into ezongiwarisha, ayikho into ezongikhathaza. Akusho ukuthi azikho izinto ozohlangabezana nazo, uzohlangana nazo izinto ngoba ziyi-part and parcel of uhambo lwakho, kodwa futhi zimelwe ukuba khona amazwi uJesu akawashoyo. Uthi uJesu hayi ilingo zimelwe nje ukuba khona, uthi hayi relax, ilingo zimelwe ukuba khona, kufanele zibe khona. Musa nje wena ukukhala kakhulu uthi Nkosi yami mina bakithi ngifuna ukuhamba ku freeway, lutho akekho freeway. Mawusela nje kwamagade zisazoba khona izilingo, kodwa okubalekile ukuthi wema kufika izinsuku zokulingwa wena ungayishiyi indawo uNkulunkulu akudinga ukuthi ukuyona, noma ke iposition le odingeka wena ukuthi ube kuyona, ngoba kubalekile lokho ngezikhathi zonke ukugcina uphila, ukugcina uhlanzekile, nokugcina futhi unobudlelwano obuhle phakathi kwakho noNkulunkulu. Kumnandi kakhulu ke kulesi sigayigayi ngoba ziningi izinto esizitholayo, ziningi izinto ezisakhayo, ziningi izinto futhi ngokunjalo esizifunda. Mawufuna futhi ukuxhumana nathi nawe usibhalele, uzoshaya ku 068 555 1747 068 555 usixoxele ukuthi ke yini le ungafisa ukuthi ke usixoxele. Sisho njalo sathi ke mawunendaba ethile ofisa ukuthi ke ngempela kahle
usitshele yona noma ke usibhalele yona sitshele bo kuso isigayigayi. Nangomunye nje okhona ohlezi nathi bo usixova sizwide lapha kwi-page lethu la ku Facebook uAbseko ubunzima uthi nje ngihleli nani all the time uthi ke kusho ukuthi ukhona nje usilalela uyasibuka lapha kumbukiso bhanyabhanya wethu kuAbseko ubunzima Facebook page. Siyajabula kakhulu ke mfowethu uqhubeke ube nathi kanjalo ke nabanye futhi abakhona abasilalele kwisigayigayi. Siyazi bakithi libiza kabi idatha akuyona nje into encane ukuthi ube khona usilalele. Siyajabula kakhulu ke kubona bonke abaphulaphuli bethu abanathi lapha kwisigayigayi esinamandla somsakazo. Bakhona ke nabanye futhi useqalile ukusithumelela imqhafazo kanjalo sazoyithatha ke in due time ngesikhathi ke sakhona esifaneleyo. Uqhubeka nje wena ke uloku usibhalela kuso ke isigayigayi leso. Siyakujabulela kakhulu lokho mangabe ke sibona ukuthi ke nampa abantu bakhona banathi siyabuseka kakhulu. Njengamanje ke bakithi sizobuya siphethe ke yona ke iword of wisdom yethu ke namhlanje izwi lethu namhlanje sobe ke silithola khona la kwisigayigayi sakho esinamandla somsakazo. Siyakunxusa ke sithi ke ungabe usabaleka ungabe ke usayandawo nawe ukube nomphako. Mhlambe wena abantu bathe bahamba beyokhuleka namhlanje noma nje evikini wena walokhu nje Nkosi yami uyisikhune somile. Siyakunxusa sithi ke sondela nansi ke iverse of the day esobeke siyithola usukwini namhlanje. Sinje hulu uqo siyabuya ngokukhulu ukusheshsha. Siwe
Felix Top Dumisa and kanye you. nathi on Abseko Ubunzima Christian Radio Station 100.3 hleli naye uMacingwane kuyayesa uphakade wakuphakade kulwesine Lomama sisho njalo nje sithi Abseko Ubunzima. Siyabonga kakhulu for such a wonderful powerful worship esitholile njengamanje. Nkosi yami singena ke kuyona ke izwi lanamhlanje njengoba ke kungulwesine ke Lomama ulwesine ke lamandla ulwesine lokudla futhi amazwi kaNkulunkulu sihlale kuNkulunkulu ngendumiso ngomhlabeleli ngomkhuleko ngakho konke enganusho njalo uthi nenzeni mangabe nihlangene uthe omunye uza ngehubo omunye uza ngomhlabeleli omunye uza nezwi kuningi nje kuningi nje sikutholayo senzele ukuthi noma ngabe kuthiwa bandla awulitholanga ithuba yazi ke manje ukuthi yilo leli ithuba wena ozobe ulithola njengamanje ke sizokwendlalela kushilo ngathi ke namhlanje sobe sikhuluma nje kakhulu udaba la sikhuluma khona ngokuzalwa kukaJesu and so forth njengoba nje siya kwi-weekend kucelebratewa uKhisimusi la sazi khona ukuthi ke kusuke kuzalwa inkosi nomsindisi kodwa ke manje ngifuna ukuthi singakagxili nesihambeli sethu ubaba uBhungane ngifisa ukuthi nje singene ekuthenini uma sikhuluma ngalo Jesu siqonde ukuthi sikusuke sikhuluma ngobani la sisuke sikhuluma ngomalusi omuhle ngisho ifunda le ndatshana esobeke siyibuka nje kancane kuyashiwa kuthiwa ke Jesus is the good shepherd bakhona omelusi abakhona emhlabeni emagumbini amano omhlaba abelusayo kodwa khona lo ekuthiwa umalusi omuhle ngifuna ke sibuke ama requirement anawo ukuthi kungani lo Jesu aze abizwe ngokuthi umalusi omuhle noma ke azisho yena ukuthi umalusi omuhle akayishongo nje ukuthi umalusi omuhle ngoba nakho nje enikezwe irole yokuba umalusi yokulusa kodwa kunama qualities athile alusa ngawo amenza ukuthi abe umalusi omuhle ngifuna sixoxe lokho ngoba abanye abantu abaqonda uKristu abamqonda abanako ukuqonda okuphelele ngoKristu ukuthi umuntu onjani kangangokuthi ngisho kuthiwa abanye bedlula ezintweni ezithile ezibhlungu baye besole uNkulunkulu athi kodwa uNkulunkulu usivumeleleni isimo esikanjena ukuthi sehlele ekuphileni kwami kwenze ku1 no 2 no 3 no 4 no 5 kusho ukuthi uNkulunkulu mina akangithandi kusho ukuthi lo msebenzi kalo Jesu into engekho ngoba ebuka izinto mhlambe zingahlangani efisa ukuthi izinto ihlangane izinto ingahlangani ake sibukeke la ukuthi masikhuluma ngale ndoda sikhuluma ngomuntu unjani sizobuka uJohn 10 kuverse number 13 soqala ku12 uJohn 10 uverse 12 ngizofunda ke elesizulu namhlanje ngicela ukuliyeke lesingisi ngifunde lesizulu u12 uthi ke uqala nje uJesu ku-level uthi ngingumalusi omuhle umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu that's number 1 lo malusi omuhle uyakudela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu akukona ukudlala uma kukhulunywa ngokuphila kukhulunywa ngento ejule kakhulu into even ngisho nasemthethweni nje sisekelo wezwe wethu yaziwa ngokuthi it's a first generational right into ebaluleke ngendlela ongakuyazi ongakazi uyibone ngoba into ebalulekile kakhulu athe khona amanye amalungelo kodwa ilungelo lokuphila ilungelo elihlonishwa kakhulu kuye kuze kuthiwa is an inalienable right ngoba ilungelo elihlonishwa kakhulu nelazwiswayo ukuthi linamandla ngendlela eyisimangaliso uma umuntu ekuphuca lona usuke kuphuce ukuphila kwakho uqobo kodwa ke nangu kuJesu ekhuluma amazwi uthi umalusi omuhle uyakudela lokho kuphila okudela ngenxa yani ngenxa yezimvu kuyenzeka umalusi abe khona kodwa angakudeli ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu kodwa lo esikhuluma ngayo uKristu waseNazaretha uyakudela ukuphila kwakhe yingakho sike sambona elenga esiphambanweni engenalo icala ngoba ngisho uPilato wayekhuluma indaba wathi mina ngilibona icala kulomuntu kwaze kwasukuma isixuku sathi isixuku sikhuluma indaba enamandla isixuku sithi isixuku sikhululela uBarnaba ukuze esikhundleni sakhe endaweni yakhe kujeze yena noma kuboshwe yena kuzokuba ukuthi uyabethelwa esiphambanweni wakuvuma futhi uKristu lokho engenankinga ngoba kwakune assignment ayezoyenza ngoba ngakho njalo ukuthi ewumalusi
omuhle wakudela kanjalo ukuphila kwakhe. Ebesethi ke he madoda uthi ke ngingumalosi omuhle umalosi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. U12 uthi ke okhokhelwayo engesiyo umalusi izimvu zingesizo ezakhe. Uthi nxa ebona impisi iza uyashiya izimvu abaleke. Impisi izidlozo mele izihlakaze. Uyamuzwa uthini? Elesingisi lithi ke umuntu lithi a hired servant is unconcerned for the sheep and runs away whenever the trouble comes. Okushuthi loyo suke ewumqashwa oqashiwe umalusi oqashiwe nje hayi ndobona ukuthi nanga umaster ukhona kuqashwe nje umelusi ukuthi akayiqashe makuqhamuka into eyinkinga eyingozi uvela athathele yena ngejubana abaleke ngoba vela kanendaba akuyona impahla yakhe lena uqashiwe nje he is just a hired servant uqashiwe ukuthi azogada azokwelusa lapha mase kuqhamuka into eyingozi uyena othathela ngejubana obaleka kuqala. Kodwa lo malusi olungile esikhuluma ngayo is not just a hired servant kodwa uNkulunkulu uJesu uqobo uyakukhathalela unendaba nawe unendaba nokuphila kwakho. Ngifuna uyisuse lento emqondweni wakho wokuthi uNkulunkulu akanendaba nawe mangabe wehlelwa izilingo. Yingakho nje ethi uma nehlelwa izilingo anothi ukuthokoza kodwa ngoba uyazi ukuthi umvuzo ukhona futhi okwesibili uyazi ukuthi usuke ungewedwa uthi ngizoba nani kuze kube sekupheleni mangabe nje wena ukuyikhategori yabantu abahlengiwe ngoba sihlukene siyamaqembu amabili sisekhona sisaphila emhlabeni. Khona abantu abanokuphila okuphakade besaphila kukhona futhi abantu abanokufa abafileyo ngokwemisebenzi yenyama besaphila futhi bedla ntambane behealthy ngokwesimo sempilo kodwa baphila besekufeni ngenxa yokungafuni ukuzahlukanisela uKristu ngenxa yokungafuni ukuhlukanisa ukushiyizwe lasemuva belahla umuntu omdala bazalwe ngokuzalwa okusha. Abanye noma sebesonto iminyaka bewagodlile amabhayibheli iminyaka kodwa kuba nezinto ezingafuni ukushintsha ngoba abafuni ukungena khaxa ngokuphelele kulomelusi bafuna ukuxhakathisa abambe ngapha aphinde futhi abambe ngapha athi yonke insiphi yawasha yonke into abutha donse bese ukwenza ukuthi ke manje lo muntu wasezwini ngoba indoda eyigentleman akayidingi izinto ezingcube evanga ehlangahlangene aqhela mesayidini akubukeke wenza izinto uhlanganise ngoba uthi ngeke ukhonze uNkulunkulu ababili uyokhonza eyodwa uthande eyodwa ukwazi ukuthanda uNkulunkulu uphinde futhi uthande nomamona ngokunjalo akufanele. Uthi ke u13 ngokuba ongakhokhelwayo akazinakekeli izimvu uthi mina ngomalusi omuhle ngiyazazi ezami nezami ziyangazi uKristu uyabaza abakhe balotshiwe encwadini yokuphila ithenye incwadi bakhona even ngisho nasesandleni sikaNkulunkulu balotshiwe nasesandleni sikaNkulunkulu umnikazi wabo uyabazi uKristu uyabazi kabakhe. Singazisho nje sizisho ukuthi mina ngokaNkulunkulu mina nginje futhi lami ibandla lingcono ngokuthi owami umfundisi ungcono ngokuthi owami umfundisi usethekile owami umfundisi usestyleni owami umfundisi unemali eningi owami umfundisi uhamba ngemoto yohlobo oluthile thizeni. Ayisizi yonke leyo nto kodwa bakaNkulunkulu baziwa uye. Omunye ke uyebone ngoba enezibusise eziningi ebese ecabanga ukuthi ngoba ubusiseke kakhulu ngokwala emhlabeni lokho kuchaza ukuthi uNkulunkulu automatically kushuthi uhamba naye ngoba nakho uNkulunkulu uyambusisa nakho izinto ziyenze. Omunye adungwe izimangaliso athi ngoba nakho imangaliso ziyenzeka ngiyakhuleka abantu baphile ngiyakhuleka abantu basinde ngiyakhuleka kwenzeka ukuthi ebese ecabanga ukuthi kushuthi automatically lokho kwenza ukuthi acabanga ukuthi ulotshwe encwadini yokuphila kanti akunjalo uyaba umlahlwa nje noma ukhuleka abantu baphile basinde. Yingakho uJesu mexoxa nabantu exoxa nabafundi exoxa indaba nabo ethi abanye bothi inkosi sabe izandla nje ngelakhe igama
underline ngelakhe igama. Kodwa siyamangala ukuthi abafunyiswanga bekhona kuyo lencwadi yokuphila esikhuluma ngayo namhlanje. Kanti yini lento wena Nkosi uJesu oyifunayo na? Uma ngabe ungasahehwa na ukuthi siyakhuleka abantu baphile, awusahehwa futhi na ukuthi siyahlabe, ngoba unye uyahlabelele kakhulu uma uNkulunkulu emphilisa iphimbo elihle ahlabelele ebese ke enza iphutha acabanga ukuthi ukuhlabelela kwakhe ngoba ehlabelela kwenzeka izinto. Athi nokubona khona abantu abagifted uNkulunkulu akabaphile ngokwesipho. Siyokhuluma ngelinye ilanga umahluko phakathi kwesipho nogcobo, ngoba zikhona lezi zinto ezihlukene azifani, kodwa uthatha uNkulunkulu umphile lesi sipho uhlabelela kakhulu ngendlela ongakazi uyibone, uma ehlabelela nawe uyeza ukuthi hayi man kukhona into ekhona, bese lokho kumenza ukuthi acabange ukuthi automatically usesephileni okuphakade ngoba umehlabela kwenzeka izinto. Kanti akunjalo, ikhona into efuna uKristu. Ngizobuza lo mbuzo, kanti yini Jesu lento wena oyifunayo na? Uma zonke lezi zinto esengiyibalile still zingakwenzi futhi ukuthi uqualify ukuthi ngempela ube sencwadini yokuphila. Sesiyibalulile zonke lezi, abanye futhi nangokushumayela, abona omunye eshumayela uNkulunkulu emphile lesi sipho, ashumayele kuphenduke even ngisho inqwaba yabantu bazinikele kuJesu. Kanti kwenzeka inkanankana, cabanga kushumayela umuntu onesiphiwo esihle kodwa uthothi igama lakhe alikho encwadini yokuphila ngoba kunama requirement la uNkulunkulu akawafuna. Angisho ukuthi ama requirement ukuthi okufuzula ngawakha amandla noma ngizakho ikhwepha noma ngobuqhawe bakho, kodwa kunalama requirement nje uNkulunkulu akawabekile a standard akabadingawo, akhona abekwe la abhaliwe ezweni likaNkulunkulu akabadingayo nje kuphela ukuze igama lakho liphile lisencwadini yokuphila. Ukwazi ukuhamba uhambe futhi ukuhamba okusha, ukuhamba umuntu futhi ngokunjalo okhululekile ngoba uphila unalomalusi omuhle onakekelayo izimvu zakhe okuKristu uqobo. Yini ke lento edinga uNkulunkulu? Udinga umuntu ozokholwa ngeyakhe inhliziyo ukuthi uKristu uyinkosi wehlile wazoba umhlatshelo ophelele, bese ethi mayisekholwa ngenhliziyo yakuvume futhi kanjalo nangomlomo wakhe. Angagcini lapho ngoba abanye bagcina lapho nje besiphelela lapha indaba, acabanga ukuthi ke ngoba usekholwe ngenhliziyo wavuma nangomlomo sekuphelele. Kanti anjalo, iyaqhubeka indaba ihambe yinde kakhulu, idinga ke manje bese uyayiphila lento uKristu ayifunayo, uyigcine lemiyalo uNkulunkulu ayiphilayo, usihlambulule nawe ekuphileni kwakho, ekuhambeni kwakho obizweni lakho noNkulunkulu. Uhlala njalo imnandi ke le ndaba ngoba uma ngabe ikhona ungenwe, ngikhuluma ngomuntu ongenwe manje, angikhulumi ngomuntu owumlandeli nje wesonto elithile, mhlawumbe isonto labasindiswa noma isonto labantu abangebona futhi abasindiswa, ngoba maningi amasonto akhona ngaphandle. Kodwa umuntu ongenwe bakithi, noma ekhonza kodwa uyakwazi ukuzizwa yena uqobo ukuthi ngiwi right standing yini noNkulunkulu. Angikhulumi nje ngabanye abantu abasemaceleni ngoba mhlambe masikhuluma ngomuntu uthi uzutshelwe umuntu kusuke sekunzima, uwedwa nje mayangena lento. Angikhulumi ngomuntu vele bantu ongakaze nje abe ne-encounter nalento engikhuluma ngayo yasezulwini, yesibonakaliso samandla kamoya oyingcwele. Uyakwazi ukuzwa nje azizwele njengoba ngiphila nje emhlabeni ngikuwo yini umbuso kaNkulunkulu ngaphakathi enhlizweni yakhe, ngoba ukukhona amazwi asho abafundi bakaJesu uma ekhuluma nabo ukuthi ngoba becabanga ukuthi umbuso kaNkulunkulu uzofika uqhamuka ubona, uthi uKristu hayi umbuso usukhona nje phakathi kwenu. Kanti uNkulunkulu uJesu ukhuluma ngayo uqobo ukuthi uqobo lwakhe umbuso nje, ukuba khona iexistence yakhe nje umbuso uqobola ngoba mangungene yena wamukele yena
vele usuphila usembusweni kaNkulunkulu. Uyakwazi ukuzizwa futhi ma usugeja uphuma ngaphandle kwegate lawo umbuso kaNkulunkulu. Wena udingani akudingeki ukuthi uvumele usathaneke akulahla athi hawu usuyinto yokulahlelwa kahell, usuyinto yokufakwa ku dustbin, kodwa sondela kuNkulunkulu, sondela kuye umbumbi wakho, sondela kuye umdali wakho. Ungafani noAdam noEva abathi beliqumnyalelo noma umthetho kaNkulunkulu kodwa baqhubeka abangafuna ukuwela noma ke ukufela esandleni sikaNkulunkulu, kodwa bakhetha ukufa bekude noNkulunkulu. Kanjalo noSawuli wakhetha ukufa ekude noNkulunkulu. Kuhle ukusondela phambi kwakhe uNkulunkulu ngekhathi zonke. Uyena okhona owumelusi omuhle. Uyasikhumbuza ke kulesi sikhathi kuLwesine nje Lomama uLwesine lomthandazo uthi hayi umelusi omuhle onakekelayo, umelusi omuhle othandayo, umelusi omuhle obakhathalelayo abantu. Nedi nje uyasenyanya isono ngoba manje sekunezinto eziningi ekhona as if uNkulunkulu isono have esithanda. Nkosi yami ngoba ifike nomusa lutho ulethe umusa wakhe uNkulunkulu kuze asebenzise lowo musa ukukudonsa akukhiphe kuso isono. Ungajabuleli ukuhlala uphila esonweni iminyaka ewu20 uzungcwatshwe ulokuthi hayi umusa nje kaNkulunkulu. Umusa yiwona owenza ukuthi uzotakulwa kuso isono ukuze uphile usekhululekile, ngoba isono bakithi sigqilaza ubunikazi waso. Asishayi nje omunye umuntu, sishaya umnikazi waso, umnikazi waso okhokhayo. Noma ngabe kuthiwa uhlobo luphi lwesono, isono sestandard, uyabona kuphela zihlukene nezono inama level. Khona ezestandard, khona nje eziphakathi nendawo. Noma ngabe kuthiwa uhlobo luphi, kodwa nje luyashaya lona, luyadla kumnikazi walo, uyakhokha umnikazi walo in a way, ngoba usathana akakureward akubonge ngokwenza kahle, ukwenza into ephambene noNkulunkulu, kodwa kunalokho nje uyakubhaxabula ngoswazi lwakhe. Sondela ke kumalusi omuhle uKristu uqobo owaziwayo njalo ezulwini. Ye madoda ethi njengalokhu ubaba uyangazi nami ngiyamazi, ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Awu madoda, kudeliwe ukuphila kudelwa uKristu ngenxa ngempela ke ngenxa ke yazo izimvu zakhe lezi ayidelile wayiletha emhlabeni ukuba kube ukuthi ke siyaphila ngazo, siyakheka ngazo. Ngempela uNkulunkulu uyasenzela umusa wokunamathela nokuhlala kuye usuku nosuku. Hleli naye ke ucingo undaba ezitha iphakade lakho kusoke isigayigayi sakho esinamandla somsakazo. Njengamanje ke sathi nje hulukuqu kuyona ke ingoma. Siyabuya njalo siyaqhubeka sithatha imikhafazo yakho, siyabona naba bantu bakhona nalaphana nakulo njalo ke ipage lethu la ku Facebook. Siyakunxusa sithi ke qhubeka nihlale nathi, nabanye basithumele imikhafazo ko WhatsApp, SMSs and so forth. Sithi nje please come nihlale nathi la kwisigayigayi. Incwadi besiyivulile uJohn chapter 10 verse 11, 12, 13, 14 kunjalo. Qhubeke nawe uyifundele mangabe usukhona ekhaya, umqonde lo melusi omuhle esikhuluma ngayo, esobeke sibungaza nje ukuzala kwakhe, njengoba nje sikhuluma ngoSaturday umgqibelo. Nkosi yami, siyabonga kakhulu abantu ke baqhubeke babe nathi la kwisigayigayi lesi esinamandla somsakazo. Umzima nokweswela hayi usaguqa.
dumisa kanye nathi on Abseko Ubunzima Christian Radio Station 100.3 uhleli naye uMacingwane uyayesa uphakade wakuphakade kulwesine Lomama sisho njalo nje sithi Abseko Ubunzima. Hambi emhlaba ngesabi kodwa angesabi ngiyalondolozwa umalusi wami usathane ukungibhubhisa see.
Sibuya kanjalo kusoke isigayigayi sakhe sinamandla somsakazi yabusekho ubunzima Christian Radio Station ku channel yakho eyintandokazi 100.3 FM amanxusa asho njalo athi ngingumhambi emhlabeni ubani kodwa othi wakhile uthi hayi mina bandla ame permanent resident bakithi phela sihlale sikhumbula ukuthi hayibo we are not permanent residents lapha singabahambayo niyalikhumbula leliculo ngalezi yakhathila lithi ke singabahambayo thina kulomhlaba kodwa sikhaya ukuthi nje masisaphila emhlabeni esikuwona mele siphile ngempela equality life impilo equality impilo efunwa uNkulunkulu impilo engenalo usizi ngoba wehlele khona nje ukusithula yonke imithwalo esisindayo wena uhluphekelani kangaka uxakekelani kangaka yini usindo izinkathazo kangaka ekhona uJesu umkhululi madoda inamandla ngendlela esimangaliso bakhona abantu banathi lapha ku Facebook wethu basibhalela ama comment kanjalo futhi nalapha emqhafazweni bakhona ke futhi ke nakhona basibhalele ama comment nange usibalikhulu vele nje nawe ngifaka iscripture ngicathi ke iverse leli elimbusisayo kulezi insuku uthi ke isambulo 3 uverse 11 lithi ke ngiyeza masinyane bambisisa lokho nakho kuze kungabibikho umuntu okwamuka umqhele wakho wayesefaka ke with laphana ke obakaki wayesethi ke 5 onqobayo uyakwembathiswa kanjalo ingubo ezimhlophe negama lakhe angisoze ngalesula encwadini yokuphila negama lakhe ngiyakulivuma phambi kaBaba naphambi kweingelosi zakhe ngakhumbula amanye amazwi athi ke ongivumayo phambi kwabantu nami ngiyomvuma phambi kukaBaba madoda kanange ke umbulazi uthi ke uPhilippians 2 verse 14 do everything without complaining and arguing so that ke no one can criticize you uthi ke live clean innocent lives as the children of God shining bright in a world full of many evil people khuluma ke ngendaba ebalekile nje yokuphila impilo wena ehlanzekile edingwa uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa emhlabeni ophila kuona ke sekubole kanjani nawe ungathayisela ukuthi hayi ngoba ngifice kubolwa nami ngiyabola zibola ziyakhona kukhuzwana angazi bakithi thwe kobonakala phambili akufanele kube kanjalo iyona nto ke ayikhuzayo nangu ke umthunzi uthi ke there will be no mercy for those who have not shown mercy to others. But if you have been merciful, God will be merciful when he judges you. Ufunda ke uJakobe wesibili uchapter 13 kukhona lapha ke asibhalela khona. Nangomunye futhi osithumele uthi ke ngiyabengela macingwane what a powerful prayer. Siyabonga uJabu Ndlovu. Siyabonga kakhulu yebo yabenyathi. Badoda ikhona manje bakithi imbulazi siyajabula wembulazi ukuthi ukhona unathi kwisigayigayi bakithi nangomunye futhi okhona la onathi kwipage lethu la ku Facebook ake sibingelele ihlobo zethu bakithi ezesibuka ngeindleko ezesibuka ngedatha bakithi ezesibuka ngedatha eyikhokhayo angifuni ukusho ukuthi ningangishayi bakithi nina enisilela ngefrequency nkosiyami please ningangishayi ngisabingela nje laba abasibuka ngeindleko ngiyengizwe kuthiwa khona ukuhleya ngeindleko sekukhona manje nokusibuka ngeindleko madoda yabona kuyanyuka nje kuyanyuka sezokhona ukuphefumula ngeindleko manje silo sinyuka standard nokuhamba futhi kuyogcina sekukhona ukuhamba ngeindleko kwaqala kwakhona ukuhleya ngeindleko manje sekukhona ukubuka ngeindleko hayi kuyanyuka mfowethu angifuni ukungasho nangomunye futhi ke umloyi sibongile ukhona futhi naye unathi uyabingelela nje uthi amen kanjalo nomfundisi wethu futhi uThabani Gambo ukhona futhi naye la umfundisi wethu unathi uthi nje siyabonga amacingwane for a powerful show as always siyabonga kakhulu nathi mfundisi wami for never disappointing for always being with us la kwisigayigayi soms angazi nje singayini ngaphandle kwakho siyakubonga kakhulu mfundisi uNkulunkulu akubusise uqhubeke ube nathi la kwisigayigayi njalo neyalo zakhe inamandla eziphilayo uhlezi usipha sona usiphakela sona kwisigayigayi siyabonga kakhulu njengamanje ke isikhathi sethu sikhomba khona libumbene ihora lesishaka
ihora ke lesishagalolunye kuso kushagalombili ngemizuzu eyi-14 kwisigayigayi sakho esinamandla somsakazo. Njengamanje ke ngifisa ke sihlabele nje quick kwehamba phambili bese ke siyabuya naye ke umfundisi wami esihambeli sethu esinaso ke sanamhlanje ubaba uBhungane sobe ke siboke naye udaba olubalekile lolu nje esiza kulo njengoba ke kuyi-weekend sikhuluma khona ngodaba lokuzalwa komsindisi wethu uJesu Kristu. Sibuka ukuthi what is significant about ukufika kwale ndoda enamandla, yini significant ngokuzalwa kukaJesu. Into nje eyenza uHerodi aze anyakaze ngempela kunyakaza iRoma lonke Nkosi yami efuna ukumbulala lo mntwana, kusho ukuthi khona into esipesheli le uNkulunkulu ayifuna ukuyiletha. Waze watshela ngisho waprofetha nakwamanye amadoda ayehlala ethempelini ukuthi hayi mani kuSimiyoni, wathi ngeke ufe Simiyoni ungazange ngezandla zakho uyibambe nje imvana yeKalvari. Wayesefika uSimiyoni eseyibambe isizelwe, wathi sala usuwemukisa inkosi inciki yakho ngokuba amehlo ami ayibonile insindiso. Nanku ukhiye ayibonile insindiso yakho. Awu madoda, siyabuya nehamba phambili, siyaqhubeka nenhlelo. Glory to the Son of the living God. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to God. Ongitingia simina hiya demo ikona ikona Glory to the Son of the living God. Ongitingia siminamo demo ikona ikona
Sithi khuthaza nathi kwisivuno sakusihlwa right here on Abseko Bunzima Christian Radio Station with channel 100.3. La sisho njalo sithi umzima nokweswela buyaguqa ngamadoda. Kuzosizwa izelamane engazwani ngohlelo. Izelamane engabhekani ngenxa ke ingxabano esigcine ihlukanisa imndeni izothola ke ithuba lokulungisa ukonakala phakathi ke ohlelweni lokusaziwayo kumabona kude. Emlalweni buya ukuthi kowesifazana ongenayo imlenze waseNotedale eMtubatuba uzikhalela kunoma ubani ongaba nosizo lokumthengela imlenze yokufakelwa. Unkosazana Linda Lembede oneminyaka engama-29 uzama ke ukukhulisa ibhizinisi lokupheka. Utshela bezindaba ukuthi ke kunzima ukuqhubeka nokwenza lo msebenzi ngaphandle kwemlenze yokufakelwa. Kwezinye futhi ehamba phambili ebuthi ke zibuyeke enkantolo izikhulu zomkhandla eziboshiwe. Zizophinda ivele ngoDisemba mhla ka-29 enkantolo yemantshi yasempangeni izikhulu ezintathu zikamasipala owakhele iWindslands Park eMtubatuba. Lokhu kuza emva kokuboshwa kwazo ngoDisemba 17 ngamacala ahlanganisa ubugebengu obuseqophelweni eliphezulu. Lezi izikhulu unkosazana Nokuthula Lafuleni Zungu oyimanager yezokwakha umnumzane Captain Khumalo ngumqondisi esimangaliso Westland Park nomnumzane Nkosinathi Victor Ntshangaso ngumngane kaNkosazana Zungu. Ukhulumela amaphoyisa kaZelwenko uBridenderfish Fish Naidu uthe uphenyo lwamaphoyisa luveza ukuthi phakathi kwalabo abasolwa ukhona abebefuna ke ngodli imali kulabo abebethole amathenda okwenza umsebenzi ngaphansi kwalomasipala. Kwezinye futhi ke ehamba phambili emlaleli kubuya ukuthi ke sekufe abantu abangu-822 engozini zomgwaqo kuleli. Senyuke ngo-142% isibalo sezingozi ezenzeke kuleli selokhu kuqale isikhathi samaholide. Ungqongqoshe wezokuthutha kuleli umnumzane Fikile Mbalula usho lokhu ngesikhathi ethula ke umbiko wesikhashana ngomphakathi nesikhathi samaholide eMapuane Highway naseShoshanguve izolo. Uthe abantu abashone engozini selokhu kuqale amaholide angu-822 wathi lesi sibalo masiqhathaniswa nesibalo sanyakenye ngesikhathi esifanayo sikhomba ukuthi ke sehle ngo-3%. Umbalula uthe ingozi eziningi zidalwa ukushayela budedengu kwabashayeli. Uthe into edala ke ingozi ngalesi sikhathi ukuthi siyanda isibalo sabantu abasebenzisa umgwaqo ngalesi sikhathi ngenxa yokuthi abantu basuke bevakashela emakhaya kanti abanye basuke beyoncebeleka kwezinye izifundazwe. Kanti ke izifundazwe athe zinezizabelo ke ezenyuke kakhulu iNorthern Cape, Mpumalanga, iNorthwest Gauteng kanye neWestern Cape. Umbalula uthe ukuchitshiyelwa kwemithetho kulindele ukuthi ke ishaye kuzigcwale kuzwe lonke kubantu abaphula imithetho yomgwaqo. Kuyaqhubeka kodwa ke ukuthatha isikhathi ngoba ke izinto ziningi udinga zenziwe ezithinta ezeshamthetho. Lezindaba ke ezihamba phambili bokade ke uyifundelwa kulento kuhlekwa kwamchunu. Isikhathi sethu sikhomba ukuthi ke eligamenxe libumbene ihora lesishiyagalombili ngemizuzu engama-25 kwisigayikayi Abseko umzima. Njengamanje ke sithi hulukuqu siyabuya kanye ke sesiyiphethe udaba lwethu sobe ke silibuka nesihambo lisethu umfundisi wethu uBhungane uHadebe kuso isigayikayi esinamandla.
dumisa kanye nathi on Abseko Ubunzima Christian Radio Station 100.3 uhleli naye uMacingwane uyayesa uphakade wakuphakade Ulwesine Lomama sisho njalo nje sithi Abseko Ubunzima. Sibuya kanjalo kusuka isigayigayi sakhe esinamandla somsakazi Abseko Ubunzima Christian Radio Station ku channel yakho entandokazi 100.3 FM. Sibuya ke ngeLusanda Spiritual Group Nkosi yami ihuba kamnandi ngendlela ungakaze uyibone. Siyabonga nje kakhulu kubona bonke ke abaphulaphuli bethu abakhona abanathi lapha kuso ke isigayigayi sakho esinamandla somsakazo. Ngiyabona abantu bakhona basithumelela imikhafazo basendela ama SMS ngempela khona into abafisa ukisho ekuphileni kwethu njengoba ke sikhona la sinabo bakhona ke babhalile sazoke siphinde ke futhi ke sithathe Nkosi yami imqhafazo yabo asizibi bakithi sazobuyela kuyona njengamanje ke bakithi singena kuloku daba bekade ke ngixoxile ngathi ke sobe sikhuluma ngalo noma ke sixoxa ngalo la kanye ke nomfundisi wethu isihambeli sethu sanamhlanje sobe sixoxa ke ngalo udaba olubalekile lokuzalwa nje kukaKristu uJesu njengenkosi nomsindisi. Isikhathi sethu sikhoma khona ukuthi ke libigamenxe impora lesishagalombili kwisigayigayi sakho esinamandla somsakazo ngemizuzu emithathu. Ngicela ukuthatha ke leli thuba ke ngibingelele umfundisi bese ke naye ngimnika ithuba lokuthi nje abingelele abalaleli bethu abakhona abanathi njengamanje. Ngibingelele kakhulu Macingwana, ngibingelele isikhondla somsakazo iAbseko Ubunzima kanye nabalaleli bonke abalalele njengamanje emakhaya ngithi Abseko Ubunzima egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Umzima ngempela Abseko baba buyaguqa ngawo amadolo amabili. Siyathanda nje ukuveza ukuthi kuyintokozo ukuthi ke uphinde futhi ube nathi la kuso isigayigayi sakho esinamandla somsakazo uzohlala nje nathi usiphakele ke sidle isinkwa sikaNkuluNkulu. Njengoba ke bese ngeke ngachaza ngathi kubeka ngamafuphi ukuthi namhlanje sikhuluma ke ngodaba oluthinta ukuzalwa nje kukaJesu. Uma baba sikhuluma mfundisi ngodaba lokuzalwa kaJesu ngoba isikhathi esiningi njoba kuza nje iweekend kuza umgqibelo abantu abaningi bazobe bebungaza becelebrate Nkosi yami Christmas kuthiwa celebrate ukuzalwa kaJesu kodwa uthatha omunye uyayenza lento kodwa uqonda akanakho ukuthi wenzani. Ngicela ukumthathe nje umbeke esithombeni ukuthi kungani ngempela sikubungaza kangaka sikubona njengamaKristu kuyinto ebalekile ukubungaza ukuzalwa kukaJesu. Iqiniso lihle Macingwana ukuthi ukufika kukaJesu kwafika ngendlela emangalisayo la khona wonke umuntu wayonile esesonweni. Yes. Futhi wonke umuntu owayezalwa Macingwana wayezalelwe esonweni. Yes. Uma ke kufika ke uJesu wafika eseletha indaba ezimnandi ezazithi isono somuntu uma ngabe emukela uJesu sesihlanguliwe. Enye into ayilethile uJesu wayiletha ukuphila futhi eletha inkululeko. Ingakho namhlanje sinale gospel esinayo esithi yigospel ngoba uJohn wayezoyimemezela. Uma ke sisuke sikhuluma ngegospel Macingwana suke sikhuluma la khona sixoxa nje khona indaba ngoJesu with the good news ukuthi zonke izono esasinazo sesathethelelwa kuzo and uma ngabe sithatha uJesu and ngegazi lakhe elaphala lesiphambanweni izono zethu zonke ke zabe seziyahlanzwa zabalelwa kuye nemvimbo ashaywa yona saphiliswa thina ngayo. Uma ke uJesu esefikile Macingwana uma esefikile wenza sure ukuthi uyawenza umsebenzi akukho lapha ahluleka khona
enye into engiyithandayo mina ngoJesu ukuthi kade ngiyibuka nje namhlanje izwe lingithinta kakhulu macengwana kuJeremiya la khona kuJeremiya 52 uma uzofunda uverse 31 la khona okuthiwa wathi uma ifika nje uJesu kwazokhishwa isiboshwa esasidonsa iminyaka e8 Wow, and uNkulunkulu. uma kufika nje uJesu uBhanaba. not Wena uBhanaba uBhanaba. not kwangesuBhanaba kwakulapha kuJoakim la khona uElvin Merodach aze asuka khona esikhundleni kwase kuzongena uJesu and nala futhi uJesu esehamba khona wenza futhi a wonderful miracle la khona uBhanaba naye khona wakhishwa, usho yebo. abantu Usho bathi abantu. akaboshwe That is true. adonsa iminyaka Hey. and ebahluphile khathazile Hayi. kanjalo futhi nalensizwe engikhuluma ngayo uJoakim ubaboye wayesefileke ngoba yena waze wanqunywa phakathi ejele Yes. kodwa uma kuzalwa uJesu kulandwa isiboshwa kuthiwa isiboshwa asiphume kwase kucelebratewa ke ngithi iBhayibheli lami it was 25 December la khona kwa celebratewa khona uyabona ukuthi ukucelebrate kubaleke kangakanani ukuthi thina sinokuphila egameni lika Jesu and 2 siyakhululwa egameni lika Jesu and 3 egameni lika Jesu abangakhulumi bayakhuluma and 4 egameni lika Jesu abangaboni bayabona and 5 egameni lika Jesu and abakhubazekile bayaphiliswa and izifo zonke ziyaphulukiswa egameni lika Jesu uyabona ukuthi umsebenzi awenzile uJesu ukuthi ungakanani Yey. uma ke sikhumbula ukuzalwa kwakhe ila khona sikhumbula khona inkosi yamakhosi ukuthi thina sahlawulelwa kwathi noma sonile izono zethu azabe sabalelwa kithi kodwa zabalelwa kuye Yeah. ileyo nhlanhla ke esinayo uyabona ukuthi mangabe kungathiwa wena awuyikhonzi inkosi uJesu ukuthi kangaka noma kuthiwa lezi insuku azikujabulisi wena ukuthi noma wena nje uyozenzela into zakho ngazo ukuthi lezi insuku kuyizinsuku ezibalekele kangakanani uyazi abayifisa amacingwana abaprofeti kuthiwa abaprofeti bathi kukhona ozayo kunoMesiya ozayo bathi abanye sibona ihlumela lika Jesu kungathi ingalo kaDavid ihlusuliwe base bethi ke izono zabantu zonke ziyobalelwa kuyi and yena uyoba ngumbusi wababusi nezwe futhi liyobuyiswa ngaye uyabona ukuthi ungakanani umsebenzi uJesu ayewenzile nabaprofeti nje basifuna lesi sikhathi ukuthi yisiphi isikhathi la khona uNkulunkulu eyohlala khona kubantu ngoba phela kwakumenyezelwa kuthiwa kukhona uMesiya uEmmanuel uNkulunkulu inkosi isikubantu bathi koba kwisikhathi sini bafisa ukwazi ukuthi inkosi yobihleli kanjani and uma sesifika leso sikhathi la khona uNkulunkulu uJesu esefikile uNkulunkulu ehlile ezemhlabeni ezophila impilo yokuba umuntu ezokuzwa ukuhlupheka amacingwana ukuthi kunjani ukuhlupheka kunjani ukushaywa kunjani ukudelwa ngabangani kunjani ukudelwa ngumndeni wakho ukudele uthi lo akabulawe wezwa zonke lezo zinto lezi ingakho mangabe ebhala baba lapha uma ufunda encwadini yamaHebheru la khona ichaza khona ithi indaba yamaHebheru wahlupheka yena ukuze kuthi thina ngokuhlupheka kwethu and thina sibuse and kwafa yena ukuze ngokufa kwakhe kuzophiliswa thina uyabona ukuthi sasilandwe kangakanani kwazi uyabona mawuze ngabe ake ngichaze le ndaba yamacingwana ukuthi mawuzolanda umuntu akafani nofishi ngoba mawungabe uyolanda ufishi emfuleni udinga ukuthi uphose ihuka nokudla bese ke ufishi uyabambeka uyaphuma kodwa mawuzolanda umuntu emanzini nomuntu emuka namanzi kudinga ukuthi kungene umuntu azokhipha umuntu kwadinga ukuthi uJesu abe uNkulunkulu ehle ezokuza ukuphila enyameni ukuthi kunjani ukuphila enyameni kwadinga ukuthi ezwe ukuhamba kulomhlaba ukuthi kunjani ukuhamba kulomhlaba usenyameni and kwabiza ukuthi afe futhi ayosilanda lapha ngoba phela uSathane wayejela uqedile futhi mangabe uJesu nje esiphambanweni ngiyabona ukuthi nongamadimoni noSathane kwakwa-celebratewa kwathiwa hawu sesiqedile ke ngaye kanti kuyilesi sikhathi elande khona ikhiye ngoba lithi iBhayibheli lami uma ngabe uJesu efa wabe sekubonakala ababefile ngaphambi kwakhe abangcwele sebevukile beyongena emzini bephila hey ngoba mayifika uJesu uza nokuphila hayi bazalwane mayifika uJesu akalenzi iphutha
uma kuneyinkinga ekhaya macingwana ufika bona ukuthi inkinga ikuphi. Zikuphi. Uma ngabe akafani nodokotela ngoba udokotela ufika udokotela umtshela ukuthi hayi ngiphethwe ikhanda kodwa into azoyilapha uzolapha ikhanda kodwa bese kuthi amaqakala bezokuphatha angabe sayiphatha indawo yawo. Yena ufika zungeza guduze zonke indawo avule indawo evaliwe ebeyivalwe isitha amacingwana bese zingavalwa bese kuthi indawo ebeyivalekile yena mayiseyivulile engasekho eyivalayo wesebheka ukuthi azikho indawo eyivaliwe futhi aphinda adlule futhi ayobheka ukuthi iziphi ezinye indawo eyivaliwe. Hayi yabona ukuthi ke mayifika ekhaya ufika ashintsha isimo kuze kushintshe ngisho isimo sikamakhelwane ushintsha isimo salapha ekhaya azashintshe ngisho isimo sesisebenzisa esila ekhaya and uma efika la ngisho insimi yala ekhaya yabusiseka. Uyabona ukuthi ivangeli siliphethe linamandla kangakanani lenza ukuthi ke singakhuluma indaba zokufa. Mina kithi ekhaya amacingwana sasihlupheka kakhulu ngoba sasihlala njalo sixoxa indaba zokufa kuthi ugogo seyahlehla ugogo la ekhaya useshaya ingqempotho. Mina kithi ugogo akekho ugogo wakwathi ephila wangena ekhaya ishaya ingqempotho ngisho emlandweni angaze ngizwe kodwa ngokuhamba ngehla ngenyuka ngithi ngizama ukuphila ngake ngezwa nokuthi ugogo akahlali lapha ekhaya usehlala emzini yabantu kodwa mangithola ivangeli ngelalungisa yonke lo monakalo okho ngoba mayifika uJesu nje into ayenzayo ufika bheka ukukholo ukuthi ukukholwa kukhona yini. Ingakho mangabe befika abantu betshethe indoda igula ufika ubona ukukholwa kwabo usethi ngoba bayakholwa usethi hayi wena ndoda vuka maqeda babuyele emva. Uma ifika laphana eBethesda into ayenzayo ufike nje abuke uyabuza ukuthi wensizwe uyakuthanda yini ukusinda. Ithi ke insizwa cha bo mina kekho mina ozongifaka akusho ukuthi bese bona ukuthi kusho ukuthi khona mdingayo kusho ukuthi yimi lengidingakala bese ngene esikhaleni ethi wena thabatha uhlakala kuhambe ngoba ukholwa kwakho kukusindisile. Ngifuna ukusho bazalwane ukuthi ukufika kukaJesu uJesu wayelande thina ezosentshathe ebuthakathakeni bethu ezosikhulula emthwaleni yethu esithwe. Yingakho uJesu ethi nina enikhathele nani nina enisindwayo wozani nginethule imthwalo azathi ginqelani kimi. Uyabona ukuthi kwesinye isikhathi uma usindwa kahle awukwazi umthwalo ukuthula kahle kodwa uyawujike nje noma kanjani noma uginqisi noma kanjani. Yingakho ke ethi phonsani inkathazo zenu ngoba ngeke uyibeke kahle into uma uyikusinda amacingwane uzoyiphonsa uyiginsize ngoba vele kwawena ixakile kodwa wenza ukuthi sibe nokuphila okuphakade. Ngingakho the iBhayibheli okholwa indodana akasayi ekufeni kodwa yena usenokuphila okuphakade. Uyabona ukuthi bekumele thathunyiswe kangakanani bekumele ukuthi lolu suku siligubhe kangakanani ngoba lubaluleke kakhulu ngempela la khona uNkulunkulu ehlile ezolanda abantu emhlabeni ezohlupheka uNkulunkulu emhlabeni. uJesu ke bekumele bazalwane siligubhe lolu suku lukaKhisimusi futhi mina ngiyafisa ukuthi lungapheli. Ngiyakhumbula ngomhla kwaku 2010 to 2011 la khona okwakuthiwa khona aluyekwe usuku okuthiwa usuku lukaKhisimusi. La khona kwakunamanye amakholwa ayebhizi emashe emgwaqeni khona ethi kalivalwe lolu suku lukaKhisimusi. Cha bo usuku lukaKhisimusi angeke luze livalwe ngoba luyusuku olungafani nezinsuku zonke esinazo emhlabeni. Lolu luyusuku nje olukhethekile la khona uNkulunkulu ayehla ezemhlabeni ezoza ukuhamba emhlabeni ukuthi ukuhamba emhlabeni kunjani. So ke bazalwane lubaluleke kakhulu lu special ngoba wathi mayifika nje wafika nendaba ezimnandi zokuthi isono ebesinazo ayisabalelwa ke ngisho ezabazali kithi kodwa ezabazali nje ziyohlala zingezabazali bethu uma thina semukela ivangeli. Thuke hayi angeke sisakhala thina ngokufa ngoba sesiyazi ukuthi thina esikholwayo uma nje masihleli kahle bazalwane ngoba ake ngichaze lento okuhlala kahle ukuthi kuyahlupha bazalwane ukuthi mawusuno Jesu bese uhamba uyakhohlwa njengabantwana bakwaIsrayeli abahamba endleleni bakhohlwa ngenxa yenkululeko ngoba phela inkululeko iyenza ukuthi abantu bahambe bakhohlwe kodwa bazalwane ngiyafisa ukulisho ukuthi bazalwane iyodwa into yokusjustifya ukuthi siye ekhaya thina uma sisuka la
njengalokhu uMacingwane kade esho ethi sinekhaya ikhaya ezulwini futhi kasihleli ngunaphakade la. Manje ke sinale assurity ukuthi uma siye ekhaya sinayo indlela Macingwane, and two masiye ekhaya sesiyazi ukuthi sinokuphila, bese kuthi uma siye ekhaya siyazi ukuthi sinalo iqiniso lokuthi thina siye ekhaya. Manje ke uma ngikhuluma ngale yokujustifya ukuthi sibe neqiniso lokuthi siya ekhaya, kuba ukuthi ke ivangeli lethu siliphethe kanjani. Hayi ivangeli ke liphathwa kahle, futhi ivangeli liyahanjwa, ivangeli kakhona uqaqamba ngamavesi esontweni, kodwa mawusufika ekhaya bese kuphila enye impilo, noma emsebenzini noma emphakathini noma edolobheni, usufika usuyishintshile impilo. Ivangeli iyinkambo. Futhi ivangeli bazalwane angilisho ukuthi ivangeli alibonakala ivangeli eliphathwa ngamavesi nangokuhlabelela ukuthi ngishipha kakhulu enkonzweni, kodwa nanokushumayela ukuthi ngishumayela kakhulu, kodwa kunjani mawususe emphakathini, uliphethe kanjani ivangeli? Abantu bayambona yini uJesu uma ususe emphakathini? Kunjani mawuvukelwa yizitha uyabonakala uJesu, akukho nokushintshayo? Kunjani ke uma ngabe ususe emsebenzini awusindoda on and off? Uyabona ukuthi ivangeli liwumsebenzi onjani, ngoba ivangeli liyimpilo liyaphila. Uthena ke uJesu ogcina imiyalo yami kuyokwehla mina nobaba bese thina sihlala ku. Uyabona nje basihleli laMacingwane asisodwa, kusho ukuthi la kimi kunamadoda amathathu ahleli kimi, ngoba uthe uzosicelela umduduzo umoya engcwele, kanti yena futhi mawufunda uJohn 14 ufunda lapha ku23 uthi mina nobaba siyokwehla sizohlala kuwe. Uyabona ukuthi plus umoya engcwele, kusho ukuthi njoba ngihleli nje mina kunamadoda amathathu akhona la, kunamadoda amathathu, kusho ukuthi sibaningi lapha e-studio siyinqwaba. Uyabona umsebenzi nje uJesu asenzela kuwona ukuthi siphile singekho la emhlabeni, sisemhlabeni. Njoba lithi iBhayibheli lami inokubahamba kwangazi ukuthi abasekho la kodwa bela emhlabeni. So ke uyabona ukuthi ivangeli lethu linamandla kangakanani, and akusekho ukukhala, ngingasekho isidingo sokuthi ngikhale ngosizi. Yingakho sithi nobunzima kabusekho, ngoba uma uza ukuthi kunzima unethatha inkinga zakho ilahlela kuJesu. Bekumele silikhonze lolu suku uMacingwane likaKhisimusi, lubaluleke kakhulu. Lunamandla kakhulu baba. Nami nje yazi usaxoxa kuvuka kwami nabo okuningi ithi nje hey weNkulunkulu, nami zaze zavuka izinto ukuthi ukwehla nje kwale ndoda yenza izinto ezisimangaliso okuningi ekuphileni. Ikhona ke lento baba ke ubhungane enye futhi ebalekile kakhulu ukuthi ke siqonde siyazi ukuthi ke njengoba ekhona, ngoba kunalento baba ubhungane ucabanga ukuthi umuntu mangabe esuke edlula mhlambe eyintweni ezithile ezinye ezibhlungu, athi uNkulunkulu akasangithandi, uNkulunkulu akangifuni. Ake ngenze nje isibonelo, ukhona omunye nje obedlulelwe uma wakhe, uthi nje ngize ngasho nje uNkulunkulu ngathi hayi uNkulunkulu akanalo iqiniso, umubi wena uNkulunkulu, uvume kanjani ukuthi kwenzeke izinto ezibhlungu? Omunye kuthothi mhlawumbe uyawufuna umsebenzi akawutholi, omunye uyahlukumezeka yingane kanti usola uNkulunkulu uthi hayi uNkulunkulu umubi, awukaze nje wasikhombisa uthando, akhohlwe ukuthi nansi indodana ihlile ukubiza usikhulula. Ngifisa ukuthi ube namazwi washoyo kumlaleli onaleso sikhalo enhlizweni yakhe omunye azasole ngisho indlela azaleke ngayo babhungane, athi ngizalwe abazali ngakhulela emgwaqeni, ngingenakhaya, nganganakwa, uma wami akangangondla, ubaba wami akangangondla, kwanje. Sisize babhungane uveze lolu uthando lukaNkulunkulu lwanele lolodwa lenza into ezinhle. Litheni iBhayibheli laMacingwane uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, not ukuthi wayithanda izwe, wayithanda abantu abasezweni. Uyazi into ebhlungu ke Macingwane engifisa ukusho ukuthi wonke umuntu okhona emhlabeni uJesu i-icon yakhe. Umuntu wonke wathathwa kuJesu. Mawuzofunda uJohn oqala uthi wayekhona ulizwi umhlaba ungakabibikho, bese uthi ke konke kwavela ngaye, bese ke ukhuluma ngokukhanya uthi ukukhanya kwakukhona kwakungokwabantu. Uyabona ke abantu ngaleso sikhathi babekhona bekuye. Uma uNkulunkulu eseletha abantu emhlabeni kwadinga ukuthi uma umuntu esemkhandile ngebumba uAdam oqala wenhlabathi, kwadinga ukuthi athathe kulizwi bese ephefumulela kithi ukuze thina sibe nokuphila. Uyabona ke ake ngichaze indaba yokungena enkingeni. Bazalwane, uma ngabe ungena enkingeni akusho ukuthi uNkulunkulu akakuthandi, kodwa ngifisa ntambama namhlanje ukusho ukuthi uma kunenkinga efika kuwe ukuthi uNkulunkulu wena uyakuthemba. Uzocabanga indaba kaJobe ukuthi uJobe
Wakwathi uJobe ehleli kwafika isigijimi sazomtshela ukuthi amadodana akhe onke aphelile. Kwafika isigijimi esasithi izimvu zakhe iphelile and kwafika isigijimi nje sasigijima sizomtshela uJobe ukuthi zonke izinto zakhe ziphelile. Kwakungasho ukuthi ngalokho uNkulunkulu akamthandi, kodwa kwakukuthi uNkulunkulu uyamethemba. Noma ngabe isimo siyafika, kodwa uNkulunkulu wena ngizosho ukuthi uyakwethemba. Ake ngisho ukuthi emva kwalapho wadlula kwaze kwafika amathumba kuye. Not ngoba uNkulunkulu wayengekho, uNkulunkulu wayekhona, kodwa isitha simcelile. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka ukuthi thina isitha sisicele. Kuyenzeka kwesinye isikhathi sivivinywe ngayi ngoba uNkulunkulu engekho, uNkulunkulu usuke khona. Kodwa ke la khona uma kufika khona inhlupheko, mina ngizosho ukuthi uma ngabe kufika inhlupheko, wena bika ngoba kunendawo la sibika khona. Wena thatha utshela uJesu ukuthi Jesu nazi inkinga engibhekene nazo. Ukudlula ke kwabantu emhlabeni, wonke umuntu emhlabeni unesikhathi sakhe ahamba ngaso. Akekho umuntu obulawa ingozi Macingwane. Akekho umuntu obulawa isibhamu Macingwane. Mina ngibatshela abazalwane ngithi bazalwane ngikhumbula mhla ngishayisana nemoto. KwaNongoma la khona imoto yaba beyond repairs khona and kwacaca ukuthi kuphelile ngemoto. Bonke abantu ababedlula babethi kule moto umuntu obephakathi ufile. Kunomuntu okadutshulwe, umuntu abuye eICU. Kunomuntu oke agule noma adlise upoison kube kubi, kodwa futhi abuye asinde. Yini ukuthi isikhathi sakhe sisuke singakafiki, ngoba wonke umuntu la emhlabeni unesikhathi abekelwe sona. So ke ungathi mangabe ubona kuhamba abazali, ubona kuhamba ayihlobo zakho bese uzothi wena uNkulunkulu akekho. uNkulunkulu kwethembile. And okunye engifisa ukusho, kuyenza kwesinye isikhathi uphileke impilo yasemgwaqeni la khona ulahlwe khona ngabazali. Kodwa mina ngizothi mina musukubheka umzali okuzala enyameni uNkulunkulu ekhona, oyise weintandane, futhi ukhona uyena ungumyeni wabafelokazi. And hayi bazalwane, uma ufika kuJesu usuke ufike kokupheleleyo and uba nomndeni. Yini ukhalela umndeni wasemhlabeni ukhona umndeni wasezulwini? Ngoba phela lishilo iBhayibheli lathi uyehla ahlale kithi. Angani thina sihlabelela thina sithi uhlala kimi nami ngihlale kuye. Usho njalo kuJohn 15 wathi ohlala kimi nami ngihlala kuye. So ke uyabona ke mtethela enza umsebenzi. Uma ungenaba abazali musukhala ngokuthi abazali abanabo, uJesu khona uyena ozoba ngumzali, uNkulunkulu khona uyena ozoba ngumzali wakho. So makuvuka nje inkinga, wena futhi uma uthandaza ubona ukuthi imthandazo yakho ayiphenduleki, is not because ukuthi wena ingoba mhlawumbe uthandaza kabi noma ingoba ungasakholwa. Uyakholwa impela, inkinga ukuthi wena imthandazo yakho ithiyiwe, kodwa manje inkinga wena linda uNkulunkulu aze alethi impendulo.